ubhekene zokuphepha nami ngiyophutha emcimbini sengishilo ngathi ingane yayona kuthiwa ngana sicela ungena yabo not that usukuhlukunyezwa but ukuphepha kwabantu abasuke bengaphakathi kubalekile nakho ngoba uma ngasaphephanga kuyakhweshwa futhi kulena ke yokupostana selenzekile ichilo ngatrend mhlambe umfonele umfowethu lo we-channel newethi athi nento ifakile ngangayithanda ngoba bese khulelwa ama views bese yaphatho ngenze njani mina ngamshaya ngaphela uzuzongikhathela bese uyatrenda wena sithi hayi ufuna ukubuka shaya umuntu kanti ukhulumile naye wathi ngizwe ngathi isithombe sami siyehla mawenza ngalendlela ayikho indlela oyenza ngayo kuyena into ebalekile ama views nama likes bayishare futhi ayigcini kuyena iyahamba uyinsinike wena South Africa okwesibili kunezingane lezi ezincane ezisinayo ngizothatha nje lezi ngane zamantombazane ezisayiphethe kahle zamajiji abazali bazo basuke beyidedele ngethemba lokuthi vele umntana useyilondile kwaze kwala naphambili uzofika enze kahle bekhona nabayiqaphile ingane mase isina laba bamakhamera beyocutha ingane bayiphakamisa imlenze iyona nto nje uyibonile wena uma se uview ithombe bazume basondeze ngoba ukubizwa ngani lokho ukuthi wena uphophole ingane uzuyiphophole iphakamisa umlenze kanti kwakuyini ukuthi ufuna nihloniphe ingane ngoba zenza into enhle ufuna nihloniphe bayizuma bukani umlenze uphakeme kanjani hey akanayo inkingi unenkingi uzowenzelana siyacela nje kadzakwethu ngoba ingane zikhona ziyiphethe kahle ikhula nini futhi isithunzi zibe nethemba ingasho ukuthi ngiyafana noma ngayigcina kuzoba umsebenzi ngono wavele basinemba khona kunjalo ngiyabona.